Anginibingelele babukele enhla nasezantsi umhlaba wonke nezinkalo zonke. Ngifisa nje ukuthi kubona bonke Nkosi yami abathenga idatha bangene kwi-account yami ngithi ngiyanibonga kakhulu, ngihlale nginikhulekele ngenicelele okuhle kodwa. Abasema-ofisini futhi abangena kwi-Wi-Fi lokuthola nje ipassword kuyisibusiso. Engathi le password ngeze yaduka ngoba ubuka mina. Bese ngithi bafowethu, yazi namhlanje ngivuka nalento yalabantu abanomona. Uyazi ukuthi umuntu mayinomona akayi phambili, umuntu ubuyele emuva njalo. Umuntu mayinomona noma ekhuluma izindaba noma ekhuluma ngamagama abantu uhlala njalo ehlupheka. Ngivuka nje naloko angazi kwayi ukuthi kungifikelwe yilo moya lo. Ukuthi wena okhuluma ngamagama abantu uhlukana nokukhuluma ngabantu. Phuma uphele ezindabeni zabantu wena. Mina-ke ngudokotela uyahlehla, ngisesekhona la usizweni e7334. Ngiyatholakala njalo ngoLesithathu kuze kube yisonto. Ngiyatholakala noma kanjani, ngiyatholakala lenzeke iphutha. uNkulunkulu akubusise, niphile nje nonke emakhaya. Ngiyanithanda kakhulu bakithi, hayi phela. Yazi ngiyanithanda ngothando nje lokuthi ngiyanithanda. Ngiyabonga.